Ugqemeke engeqiwa ntwala umkhakha womculo wesintu kulandela ukushona komdlali owaziwayo wesiginci bass guitar uMaqhude Mkhize obedume ngelendlala Beyiduda beyithengela amasaka. Mkhize udlalele abaculi abaningi bass guitar okukhona kubo ukhuzani Mpungose, Thokozani Langa, izingane zoma nabanye abaningi. Ezindabeni zethu sithi dudu emndenini, izihlobo nabangani, sengathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngokuthula. Sikushiya nomfanekiso wakhe eshaya intambo emashingeni. Usale kahle mbukeli.